Ngiyabonga bakithi. Hayi kunankinga. Okay, sesikhuluma la. Bafowethu iyabonga bhuti wami naye Sobona masandile mfowethu. Kube right bafowethu. Ya manje uthathe yesibili. Yeah. Sika mama. Yeah. So that Ah, yes, cool. okay. Bathi madam. Itu ngomong mama jangan nanya. Iya, mesti manzina tanda ngapa. Enggak, manzina. Sana simfulo mkhulu la lokufika sana emkhulu. Ukuvamisa ukuhamba wena usijwayeze phela usihambe wena. Ungahambi nabantu. Ngaqina ukuthi sibindi uhambe lo ndlela wena. Hayi, senza. Ngiyothola induwo. Bathi abantu abadala ngomuntu wamoya. Profit, profit okumanje nje ngisengomeni zaphela. Ngicela zona umfundisi, lapho ukufundisa ukuthatha yini ngicela leadership yakho. Yeah. Sorry, Sisi. You can come. Oh, okay. Mina ngokushuthi yellow book. Okay. Hayi le ndoda ibisam profiter. Oh, so when I'm yellow book. yellow bone. Serious. Kunsi yellow book. Igama lakho yellow bone. Bangibiza kanjani? Bathi yellow bone. Hawu manje. Hey, ngoba. Mfowethu, Wakunani? ngikhona mfowethu. Hey, kubathatha. Basangprofit. Tikiti bikira lapha wathi khona. Basangprofit. Wena wabulabula? Nabulabula Utshama kwini? Edzani. Utirela ona kwalani? Ngitira kona kwa. Oh. Edzanini ni? But wantiva. Too much. Serious? Good sound. Serious? Wantiva. Utiva ngokwazi ngakho. Untiva ngofu? Ngoko. Ngiselanga. Yazi ukuthi umngane kaBheni mayingane. Ne. So ilokhuzana ingoma zami yazazi. Ngiyazi na indlu yakho kuna indlu yellow na inyedekeni la guard house I think egate. What about esigangeni nje kuna yeah. Ingoma zami yazazi ingoma. Ngiyazi le ngithanda kakhulu ukuthi noma ingane incane noma ingane ikasa uyabona ukuthi ngiyamhlula izini. Yeah, leyo ukuthi yeah. Wona sekubona ngisho ingane. Khona kaBhifula ukuthi nginemali Imali isilimo. Nalokho ukuthi ingayinye ukuthi bazali le futhi le ngiyithanda kakhulu ukuthi ngifisa ngathi umama akavuka azobona endlela. Engathi ndodana ya. Ngiyazi nama video yonke ama video. Bese kuzoba bese umshado awulona ijele. Yeah. Ngicela le ngiyadlala iWi-Fi too much. Okay. Mfowethu hamba kanjani? Hayi siyabonga. Saphila mfowethu. Hey le ndoda manje nayenza yinhle mfowethu hey. Ngikubona umdlalo wakho. Hayi siyabonga. Yazi iba yinhle kanjani indaba ukuthi nihlangane? Yebo siyabonga kakhulu. No sibona ama talent esingawazi hayibo. No sizophinda omunye. Nathi mina ngangimaka kakhulu uyeye mfowethu background. Yazi yaba ngiyibheka ngijekile. Bekwabuye ngiqalela ukuthatha ukujela. Tema isuka lapha senginamathela angiphindanga nyakazi. Angiphindanga nyakazi. Ngifuna nje ushana le lapha nathi ekwenjani. Hayi lalela wena kusazobonakala phela lapha na. Inkuzi bona ngegola lo. Hayi sinjalo ke idanga ekwinika amaphenakhi. Idanga nje i-stars kuphelele egroundini. Amaphenakhi awethi inkomo. Isitanga ngeke khona. Umuntu uzokwazi ibhola kakhulu ungamshayisi penalty. Kunjengomuntu osuke kade eshayinile egamini ungamniki penalty. Because lo muntu unakho ekhanda lakho ukuthi uvele uyashaya. Uyabona umuntu lo ngathi bengenzi kahle egamini, nikeza penalty uzofuna ukuyiprove khona ipenalty. Penalty yabantu abanjalo. Ya ngoba uyabona mangabheka abantu abakhetha ama penalty. Abantu okuyibona is a tag. Yes. Lo muntu osuke ngathenjwa ekweshaya ipenalty fly shaya. I-football ufuna uyi-understand. Ngoba ipenalty awuyikejiswa ukuthi awulazi ibhola. Ipenalty igejiswa i-pressure. Yabo osuke unayo. Ukuthi hayi ngiyaziwa vele ukuthi mina ngiyashaya la ngizofuna ngishaya. Uyinike i-pressure yakhe. Mina ngilandaba vele ngiyaziwa angilazi ibhola. Ngifike ngithi Ushala kwa. Thimo jafa sibiko. Ilapha. Hayi ngabona. Ayithula wena. Dalela konto ezayo wena.
konke ezayo zozwa khona sazoyihlela ezobe sihamba namanye amajene sishaye kusukela ekuseni ntambama ifinal sifuna kuyi-fast rate TV hayi yona khululeka le nto isizoba yinto ezofanele ya ngoba sibonile ukuthi niyayithanda phela umculo nebhola abangani ukuthi ngithe uma ngibona ngibuka kwi-live Facebook live about 35,000 abantu abalive ama-views more than 40,000 YouTube ibambe 20,000 i-Facebook ibambe 45 hayi nayenza phela siyabonga ngayabona leyo nto wonke umuntu ukhuluma ngayo uthi yazini siyaqala ukubona le nto selokwaqala indima yomculo nabaculi alibhola ngithi manje uma ujabulisa abantu kumele usebenzise wonke ama-department abantu behlezi bejabule ngoba abantu akumele bekhohlwe ukuthi kunabantu ababathandayo kumele abantu ababathandayo lokhu kuvela khona bakuthanda abantu and ngokuhlangana kwabaculi kanje kuyoqhamuka nama-collaboration engomeni nami kusenikuvezileyo ukuthi abantu betshela ukuthi uMaskandi abazwani khona nikutshengisile ukuvana uMaskandi wonke umculi wafika uma ngabe sekukhona izinto ey'hlanganisa abaculi uxabana kuzoba kuncane ngoba kuvumeleke noma umuphi umculi othandayo hayi ukuthi uzokhetha noma ngabe ubani bahlangana bathi ngahlangana nadlala ibhola kamnandi chaza i-celebration hayi siyabonga hayi siyabonga hawu osala lalela kwethu ukuthi phela uma ugejile kumele wemukele ukuthi ugejile ungachazi mama usuchaza bayabetha abantu uyayidefend kodwa umuntu owazi ibhola noma umdlali webhola uzokutshela ukuthi ibhola uma ngabe iqathaka kungekho ukuthi iza kuwena straight ngoba ibhola iphasela unjongo ayigeje kunomdlali la opponent kanti naye izomlusa mina vele I'm not good mina I'm not good angiprepare iseza ngiprepare isayila wephethe Messi Ronaldo bageja steering siyageja khipha amabhala phansi kuphambana so mfethu abanaqani ngamugeja but ku right phela ngoba njengamanje siyakhuluma nje abokukhulunywa ngayo ukuthi ugejile njani ngibona ukuthi phezulu nona mase sibuya ke hayi ke angithi abantu bazofuna ukubona mase sibuya uzoyiprove lento lamaphutha awenzayo uyabona injalo ke football ayisayibonga phezulu yabona ke kwazi nje wani ayisayibonga ngoba ubani ngempela anikaze nayi collaborator le ngaze lamhlophe la ngazi hayi lena yenye ngaze mhlophe ukuthi nami wazi le mhlophe bese udlala eGiyani le sizabuyela eGiyani ngakudala ngiyakufollowa straight uziwa mina ngithatha ngachance shosho yellow bone mawuthi ngiyabonga sihlangana bathi Nakhenza Nakhenza mina yellow bone inkosibala wena usukuma khaba ngiyakubonga uzudala yabona ukuthi ugodo lomhlaba ngena wena mfethu uqhathile Sevele ngama ngikhala ngizobona wathi ngizale khosi uthi ngizale khosi bazochaza ezinye izinto uthi nje bangikhala lapha ukuthi uzayo moya hey indlela engiyibona ngayo Nakhenza bafunya ba Danke, Mann. let's go Show.